Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. Please ngicela usubscribe mangabe kwenza kanjalo, subscribe like i-video, share i-video. As well as ubuka ama-ads because ngicela ningaskip ama-ads. Ngizophostela futhi i-link on the comment section kune-channel you guys ebengithanda ukulahlela ama-videos e-politics kuyona. Sengicabange kabili you guys ngathi into ze-politics cabange ukuthi ngingafaka ama-videos ame-politics on my Philile Plus Entertainment mangabe sikhuluma ama-politicians si-separate i-politics nama-celebrity gossip, right? So ngase ngenza-ke i-channel ezoba nama-videos e-politics, but ngayo yonke into eyenzekalayo madlanga commission, ad hoc committee nazo zonke izinto yogasi masiloku sikhuluma ngalezi zinto mina sengiyacabanga kabili ngibona ngathi I love my peace. Into ethi politics ngathi ngizokuhlangana nayo kahle kahle. Yebo ngiyayilandelela in everything else kodwa ukuthi ngibe ne-channel ebhekane ne-politics ngibona ngathi lokhu kuzongifaka like I just thought twice, okay? Ngase ngithatha leyo channel ke ngathi ngizolahlela kuyo ama-reviews, okay? Ngizobe ngi-review ama-reality TV shows, siyazi kunabo Rodi, uthando nesithembu, ingane zesithembu, into ekanjalo, but kuleya channel ngizoreview ke nge-English, okay? So ke ama-reviews amanye azobalana uthando nesithembu obviously ngizowalahlela la engizobe ngikhuluma kulimi engikhulumayo kumanje. Kodwa on that particular channel ngizoyifaka ku-comment section you guys, i-link, you can go there. I'll review honestly in English, okay? Ukuze singenzi into efanayo njengamanje I'm reviewing ngiyafaka la kuMkosi noPhilile, so on the other side I will review in English ngiwaphosele kuPhilile as reviews Philile reality reviews. I think ngiye ngayinema kanjalo ya channel, it was Philile in political matters, but because ngicabanga ukuhlukana ke ne-politics it is now Philile's reality reviews, ukwenzela ukuthi ama-reviews ami ke ngiwafake kuyo le channel. Please ngicela ungisupporte ngokusubscribe ke kuleyo channel ke you guys. So man, asikhulumeni ngodaba Baba uMsamsele ku i-meeting yakhe eNompilo engibona abantu beyixeka kakhulu you guys. Siyazi ukuthi ke udaba lukaMakhumalo you guys lwengane na yonke into, siyazi mama Makhumalo ingane yakhe anayo ngoMpilo okuyikuthi ingane kaBaba uMsamsele kodwa ke ikhuliswa ngumama uMakhumalo you guys. So yeah, we all know all her paternity problems. I know it's a very sensitive topic, angifuna ukungena kakhulu. Akanazi ingane lapha nakamsele ku you guys. Yebo uyakhulela but bese elahlekelwa zingane, so ingane anayo ngoMpilo indodakazi kaBaba uMsamsele ikhuliswa ngumama K, right? So siyazi ukuthi uBaba uMsamsele kuyazama ukuthi umntwana ongulwandle ozalwa ngumama Macele abe nguyena mntwana mhlambe ozoya egumeni likaMakhumalo. So leyo nto ayizange yaphumelela. Ngicabanga ukuthi mama Macele kazange ayithande leyo idea ukuthi umntana wakhe aye egumeni likaMakhumalo, right? Ayoba indodana kaMakhumalo that side. Uyazi kwenziwa kanjani esithenjini you guys. So yeah man, so at this particular point ke uBaba uMsamsele kunaleya meeting lunch whatever noMpilo, okay? So ukhuluma noMpilo ukuthi angathanda uMpilo akhulise umuzi lo yakaMakhumalo. So uyabuza kuMpilo ukuthi kanjani uyasho ukuthi ngengane, of which he's like ucela uMpilo ukuthi uMpilo abe nezingane njengoba kumama K engenazi ingane. So khona ke kuzokhula lo yamuzi kaMama Makhumalo, of which uMpilo akavumelane nayo, and ngibona nabantu abaningi bayixeka leyo nto ukuthi le ndoda le isibindi sokuthi acele umntana wakhe indodakazi yakhe ukuthi abakabe nezingane kuzokhula umuzi kaMakhumalo. It's like uyalelene kathi indawo ye-IVF wayala you guys, irongo ngane why engazange alandele leyo process ye-IVF ukwenzela ukuthi uma K naye akwazi ukuthola ingane. Inkosi yami, usethi uMpilo akube nguye ozozalela umama Makhumalo. Okay, manje abantu bayidiscuss indaba yokuthi uSnake kunje guys, siyazi ukuthi uSnake indodakazi kaBaba uMsamsele, kuSnake uthola abantwana njalo, uSnake uyakhulela ukuhlala kukhala ukuthi uSnake uyamitha, uSnake uyathini ekhala yena uBaba uMsamsele ukuthi uSnake uzala kakhulu, uSnake uthanda amadoda, uSnake uyazala ingane, kodwa uSnake maye ingane zikaSnake uBaba uMsamsele akazifuni. At this point ufuna uMpilo ayozalela umama K abantwana. Indodakazi yakhe le, indodakazi kaBaba uMsamsele kuyamcela ukuthi akazizala abantwana kuzokhula umuzi kaMama K. Kodwa uSnake mezala abantwana is fighting. I-difference yipi ngoba bobabili ngamadodakazi akhe? Why kungathatha ingane zikaSnake ziyoba lapha njengalokhu nje uMpilo ekhuliswa umama K? Why kungathathwa ke enye engane eyodwa noma ezimbili ezikaSnake? Siyazi ukuthi zikumama Macele, right? Ngoba uSnake uyingane kaMama Macele. Kodwa ke sokungathatha phela eyodwa mhlawumbe kaSnake iyoba ingane kaMakhumalo that side. Why uSnake
kungamele azala abantwana kodwa umpilo advisor ukuthi akazala abantwana? No, like I'm asking that particular question ngoba umpilo uma ezala abantwana uyozala abantwana bakabani kade abakamseleko? No, which means ukuthi akabe nendoda ezozala abantwana. Uzobe eshadile, uma eshadile leyo ndoda izovuma yini ukuthi abantwana bayo babe ngabantwana bakaMakhumalo? Kuzokwenziwa kanjani kade? Ngoba uSine naye kunje yakhulela usuke engashadile kaze ama boyfriend amithe. Uma mitha uyathethiswa ukuthi uzala kakhulu, uSine unje unjela. So why should umpilo yena ayozala ke? Kuthiwa kakhulu like into ekhulunywa baba uMsamseleku, no, they are both his daughters. Why kumele lo mayizala agxekwe? Lo akanabantwana, right? Uzifundele inkosi yami successful kodwa uyacela ukuthi ezala. Lona akufuneka azale, uyagxekwa, uyathethiswa ukuthi hey uyaqoma, uyazala, uyamitha, uyathini. Where is the difference ngabo babili ngabantwana abangashadile abakhona ekhaya? I difference kuphi? Kanti ubaba uMsamseleku imethi zakho uzibalansisa kanjani? You guys, like, I don't get. Why ke kungacela uSine ukuthi Sine siyazi ngoba inkosi yami ubusisiwe when it comes to ke izingane. Siyacela inkosi yami ke ukuthi kube nengane esizoyinikeza uMakhumalo izokwazi ukuthi umama Makhe naye abe nezingane ekhaya lakhe. Umuzi kaMakhumalo ukhule. Why kungacela kuSine ngoba umpilo akavumelani naye kwasekuqaleni nje umpilo akavumelani nakho. And ngiyabona nabantu nje babhizi bakhuluma ngayo. Njani lo baba uSine uyazala uyathethiswa umpilo ukuthi akazali. Azalela uMakhe. uSine akakwazini ukumzalela uMakhe. Ngoba yena ubusisiwe nje yabathola abantwana. Nakho phela impilo yena akafuna ngithi. uSine usengamitha manje umemitha waye kungathathwa ingane ke ziyokhulisa umuzi kaMama Makhe. Kanti yona iIVF yayitheni? I-problem, what is the problem with that? Kanti ubaba uMsamseleku kunjani you guys? Unja ngoba yonke le idea ukuthi impilo akazala umpilo. La kumpilo mayizala ubaba wengane uzovuma yini ukuthi ingane zakhe kube izingane ezokhulisa umuzi kaMakhe? Ubaba wengane uzozalisa impilo uzobe nengafuni mhlambe umuzi ukuthi ashade umpilo babe like obviously uMsamseleku uthanda ingane zakhe zibe successful and all that. Umpilo mayizala uzofuneka azaliswe iboyfriend bese iboyfriend le yathathela abantu abayi bebengabakaMakhumalo. Noma mhlambe lo bhuti uzothi I want my kids ngifuna ukuzikhulisela ingane zami azale nompilo mhlambe amshade babe nomuzi. What if that is going to be the case? Kanti kumele azale nobani? Kumele leyo ndoda ayitshelwe ukuthi like if I do not know how they want to do it, you guys. Umpilo kumele bazale kanjani labantwana? Angithi uzazala ingane nomuntu amthandayo unless bazokwenza ngenye indlela. Akuthi kuSine memitha ke phela kuhlalwe phansi noSine nomama Macele ngoba phela uSine ingane kaMama Macele bacele ukuthi ingane leyo ingane lezo kube ingane zikaMama Makhe zokhulisa umuzi kaMama Makhe ngoba phela uMacele akavumanga noLwandle. uSine ulona impilo akavumelani idea kababa wakhe nama ngivumelani nayo. Kumele athathe i-decision yakhe umpilo ngempilo yakhe. You guys ufuna ukwenza mhlawumbe uzofuna nayo kushada kusasa abe nendoda bazali ingane babe nomuzi. So manje makusekuzomela ukuthi azalele ubaba wakhe kuze unkosikazi kababa wakhe azoba like honestly I know she's a mom umkhulisile you guys, but what if nayo nama plans empilo yakhe? That's my question. Kodwa uSine emitha uyathethiswa lo uthunywa ukuthi akayomitha like I don't get. Angazi kazi ningiqondiseni if mhlambe nami ngiyaphazama. Amadodakazi kababa uMsamseleku omabili asekhaya angashadiwe. Why lo mezala ethethiswa lo ethunywa ukuthi hayi ngicela ukukhulisa umuzi kaMakhumalo? Why? Like it doesn't make any sense. Angazi njalo mhlambe I'm the one who's not making sense, but ngibonile nabantu ka comment section bethi lo baba unjalo uyicela kanjani into enganeni yakho? Ibe le inye mayizalo uyayingenela. Ayithethise futhi nje uSine nje uvele inkosi yami. Kodwa lo yena kuthiwa hayi guys like njani mntakabawo ngicela ningiqondise on the comment section. Ulike ivideo, subscribe, share bese siyabonana kwezayo. Bye.